Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate swing guys in voice. Gini flu baggage, I pay. Now sorry into engishilo la ukuthi masibheka umacele recent pictures ezifakwa ubaba uMseleko engathi basemcimbini angithi bekunale rumor nje amahlebezi futhi abantu abebeyidlalela kahle kahle ukuthi uDerelo uyalotsholwa because angiboni ukuthi bazojaha ukuveza ku social media beqhubeka nama TV shows abo uyabo indaba ezinkulu ngaphandle ke mangaba indlela yokuthi nje silindele i-season elandelayo kuyi-promo and kungavela ngendlela ecacile ukuthi umcimbi onjani lona noma bezivezele ikhona. Sengifaka ukuthi-ke kodwa mangifika ngale ku-Instagram ngibona isithombe samacele kuqala. Yisi sithandwa bengisho ngesizulu ukuthi why omama bebekwe mhlambe eceleni kulezi zinto lezi engiyibona zibalulekile why omama ngisho ngesizulu impela sithando sami why bona bebeka eceleni ngoba ezinye izinto uyabo sindlela ikhathi seyishintshe ngazo uzothola ukuthi khona imindeni engasenabo malume manje sikadingeka ukuthi kuyolotsholwa kuphuma imali or mhlambe abanye bathenga izinkomo. Angiboni ukuthi omama ngeke bezibone izinkomo ezi-right ekufanele ukuthi zilobole kodwa manje ukuthi ngathi umgomo wakaZulu yingakho-ke ngithe nje kuleya video ngibone ngomacele ukuthi akusikhona ukuthi bayolobola ngoba nginaleyo understanding sengike ngabona futhi nasekhaya kwenzeka ukuthi omama bafika after sekuqediwe mhlawumbe uthole ukuthi abakhona ngisebedlile noma bengakadli kodwa nje kusuke sekuxoxiwe kwalunga mase omama bafika sebezobingelela kube khona lokho abakutholayo sengikhohle ukuthi kubizwa ngani. So ngibuka ukuthi ngoba isikhathi zishintshile hayi ukuthi kujikwa isiko. Umbuzo wami wawulapho ukuthi hayi ngoba mhlambe kufanele ukuthi kujike isiko ukuthi limi kanjani. Sibuka ukuthi nje khona imindeni engasenabo baba engasenabo omalume uthola ukuthi mhlambe nomakhelwane-ke abazwani kahle bayothini ngoba ngibone mhlambe kuzoba ubhuti ekhaya kube khona ubhuti abamuphelezelayo mase kuba khona ubaba wakamakhelwane omdala ngoba kuba khona umuntu omdala noma kuwubhuti kodwa uba khona mhlambe ubaba ababili abadala kule mndeni-ke engenabo baba kanjalo ithini indaba yabo ngesizulu lesi ukuthi omama babeseceleni. Umbuzo wami-ke wawulapho ngikwenza nje example nangu uma Khumalo kababa uMseleko eyohlawula noma babeyokhokha kaMpilo behlawula ingane okuyimpilo. Uma Khumalo lapha kwi-18th birthday celebration kaMpilo uyasho ukuthi bakhona abathi uyaphapha ngokuthi ahambe phambili ebe ewunkosikazi. Asiyeke-ke amaKhumalo i-comment section yaleya episode kukhona vele kuthiwa uMaKhumalo wayeyaphi ngoba kwakufanele kuhambe ubaba uMseleko usekhona. Ngiyabona-ke lo othi ubaba uMseleko usekhona shuthi kufanele ukuthi amele iy'ndaba zakhe ezubaba ekhona kodwa futhi nginombuzo ukuthi izoma yini enye into ingenzeki ngoba kulinda ubaba noma kulinda umalume zibe zikhona lezi zinto ey'dingekayo njengakho nje ukulobola ukuthi mhlampe manje sekuzofanele kube khona leyo mndeni ongenayo ubaba ongenayo umalume ngesimo sokuthi phela impilo injalo sekufanele behambe befuna umakhelwane abamthembayo noma kube isihlobo esibude mhlawumbe uthole ukuthi abanye abacommunicate ney'hlobo zabo ngoba kufuneka ubaba kufuneka email. Bengisho-ke ngesizulu dade sisi sana sami ngisho vele ngesizulu ngoba ngithe mangibona umacele ngathi cha akayi kumacele ukuyolobola. Ngithatha ngokuthi lo mndeni owakaZulu owakaMseleko
Kodwa futhi-ke kungenzeka ukuthi nginephutha ngoba nginalolo lwazi ukuthi vele omama akujwayele ukuthi kuhambe bona, izikhathi sey'shintshile. Mhlampe kweminye-ke imindeni nakhona e-KZN omama bayahamba ngoba nje cha kasekhaya kube ubhuti loyo mhlampe nobhuti bakhe nomalume bakhe. Makungenjalo omakhelwane obaba abathembile ngoba phela ngithi umkhongi lo iphoyisa lo osho esigcawini ukuthi uyabuza umthetho kube ubaba sendaweni loyo. Kodwa nje ngasekhaya nje sengikhulumela ngasekhaya-ke isiZulu lesangasekhaya angaze ngizwe kuthiwa kukhona umama owayehambile mhla waphelezela ingane yakhe yomfana noma bambiza. Kodwa ngazi sebeyahlala kanye nobaba balalele angazi. Kodwa nje hayi guys, omama bafika ngaleso sikhathi sekuqediwe bebingelele bephiwe-ke leyo mali abaphiwa yona. Kodwa kuba nalokho kufana nosisi nabo bahambisa ukudla befike-ke bebingeleleke. Akukho ukuthi omama mhlampe bayazi-ke. Mina sengibuka ukuthi le mindeni-ke banolwazi noma bebenalo ulwazi. Le mindeni engenabo baba nomalume uvele bethumele umakhelwane eyithathe yonke imali ngoba phela laphayana bayasho ukuthi ngaphakathi bayakwazi ukuthi abaphethe imali benegotiate ngendlela e-right kusala ushintshi. Evele umakhelwane ayithathele ushintshi engabe sasho ukuthi kube kanjani. Kuthi mase kuthola sebexabene nomakhelwane ngoba umakhelwane yena usefike walo wehlisa imali ukuze ayifake ephaketheni enye. Noma omunye umakhelwane enze mhlampe one ngokukhuluma kwakhe gcine yabo kungaqhubekeki phambili. Kanti labo abomndeni noma ngabo aunt bayevele ngenhloso yokuthi siyokhokha siyokwenza into efanele. Bengibuza vele-ke ngabo laba base-KZN ukuthi yindaba omama besadle noma mhlampe noma yinto engeke izishintshe. Ngoba guys mangingabala ngisho nangasekhaya imindeni engazi ukuthi laphayana ubaba wakhona sekunesikhathi adlule emhlabeni, umalume. Uyabona nje imindeni angazi noma kwenzeke kanjani isimo nje sempilo nokudala kaSimakade. Kodwa bakhona omama no-aunt bakhona nogogo kweminye imindeni. Manje sebezophoqeleka ukuthi asibize umakhelwane ezolalela. Uyabona? Ngoba futhi eminye imindeni ayizwani. Bengaqondile-ke guys ukuthi ibe yinde le video. Bengifuna ukulungisa lokho ukuthi usho ngeperspective yesiZulu. Yes, bengisho ngesiZulu ngoba iyona into yokuqala engiyibonile ukuthi awukhona umacele mayesonke kanje angeke ukuthi umacele uyahamba uyonegotiate. Kodwa ngiyazi ukuthi kotirelo engahamba kanti katirelo mhlambe maqondene nobhuti wakhe okuqondene naye ukuthi angazi-ke ukuthi-ke ikuphi abakwenzayo. Ingakho ngithi mhla kwenzeka ngiyobe ngilalele, ngiyobe ngibuka. Kodwa kwenye ishow engake ngabuka bekubani igama le-TV show niyayazi guys ekhuluma ngamalobolo. Ngabona ukuthi omama bayangena ngapha ngesiZulu, omama basala ngaphandle. Kodwa futhi mangicabanga-ke ngokubuka nje nezinto engike ngiyibone mhlampe umbono wakhona kwawukuthi mhlawumbe omama ngeke beqede babuye bexabane omama hayi idrama ayihlukani nabo. Ngabuka lokho ukuthi mhlampe bengafakwa kakhulu kwenzela ukuthi kuqedwe kungenawo umsindo ngoba nakho sibuka nje sithathe example ya Mpilo noMakhumalo nogogo Mpilo. Yayisiphakama imoya kuMakhumalo nogogo. Ugogo esho akubekayo noMakhumalo esho ukuthi ngeke sihambe kodwa kungalungile. Ekugcineni uMpilo uyokhala ngabo. Ngabuka indlela yokukhuluma ukuthi isihlangene ukuthi omama-ke laba abakhulumayo. Kanti obaba bayashesha ukutholana imoya yabo ilunga indaba ende ayibi inde ngoba bebamfishane. Komama ingaba-ke yinde indaba. Abanye-ke phela babuye bebe nobutsotsi kodwa bengazi
Guys, ngiyaxolisa bengazeli ukuzokhuluma ngalokho. Guys, ngiyazama ngiyayihodula kulama video iflu idlala ngami. Bengivele ngikhuluma ngesiZulu sithandwa ngiyilungise lapho ungaze udideke mhlawumbe uthi ngichaza ngesiZulu kuphela. Bengivele ngikhuluma ngaso isiZulu ngoba ila nginolwazi khona. Ngeke ngabona futhi kaningi ukuthi hayibo omama nje bafika emuva sebebingelela sekuqediwe. Sebeyothola-ke seyikhulumeka-ke indaba yosikwenzakaleni mangabe kuyimali. Kodwa-ke uma kuyiy'nkomo, phela iy'nkomo yisala egcekeni bey'bone ukuthi zingaka. Kodwa emalini nje ebayizwa-ke seyihleba-ke ukuthi kanjani ngoba abajwayele ukuthi babe yingxenye yama-negotiations, amalobolo, umama kwaZulu. Bengisho labo-ke ngisho ngabo futhi ukuthi abafakwa ngani manje ngoba manje vele lento isuke ukomndeni. Akubonakali yini noma akuzwakali kahle uma kunomama ngoba abanye abekho omalume, abekho obaba, abazwani nomakhelwane. Omakhelwane abanye abahlalisene kahle, omakhelwane abanye banomona, abanye omakhelwane bayathakathana. Manje bazomthathaphi kumalume? Bayolanda lo ole koGoli ko-Cape Town abangamfuni nokumfonela bembize ngaleso sikhathi sizolalela abakhongi. Ngiyadlala-ke guys, sengikhuluma kakhulu. Bengifuna ukulungisa leyo ndawo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.